balaleli, siyafisa ukuthi namhlanje njengoba sikhona la sihamba nomeya ubaba uNxamalala, wabukhansela uThalane. UNdunankulu bekhona-ke ngenxa yomsebenzi omningi usehambeni. Sizobonga u-Vodacom ukuthi sibambisane nawo. Maningi ama-program asebenzisana nawo kakhulu ngoba u-government enye into ayenzayo ukuthi kube ne-partnership nama-private companies. We're creating a conducive environment so that they will come and invest in our schools. Yabona-ke uma isikolo esila ePhophameni elokishini sizoba ne-computer e-contribute-wa by Vodacom, amakhompyutha angaphezulu ka-30, imali espendiwe ingaphezu ka-1.4 million. Kusho kona ukuthi ukubambisana kuhle, futhi sibonga ukuthi kakhulu nokuthi ne-local leadership isondele eduzane ngoba u-education alone can't do everything. Ziningi izinto, yingakho khona ukuthi sithi meya uma sinenkinga yamanzi bayasondela bakwazi ukubasisiza. Uma sinenkinga yomgwaqo amakhansela asemngeni akwazi ukuthi asisize. Futhi ngokubambisana singenza ukuthi imfundo yakithi iye phambili. That's why President Mandela once said, education is a weapon that can change the world. And today we're changing in Phophomeni ukuthi abantwana ikhompyutha bayibone bangafane nathi uma befika kwi-higher education. Bakhulunywa nge-mouse, babangathi i-mouse yani le, kodwa namhlanje sebeyazi ukuthi uhulumeni ukubantu eduzane. Intuthuko iyaqhubeka, sizoqhubeka njalo-ke nakwezinye izindawo emalokishini nasemakhaya nakhona emadolobheni, ngesikhulukazi ngoba iy'kole ziyaphasa lezi zasemalokishini, iy'kole ziyaphasa zasemakhaya, kodwa ziphasa ngenxa ye-support yama-stakeholders esisebenza nawo.